Kushaqeke wonke umuntu umphakathi nothisha ngokufa komfundi wasesihlahla seNkosi High School emva kwempi okubika ukuthi isuke emakhaya ngempelasonto endaweni yakwaMusi kuWard 14 phansi kwakhansela uMbatha. Lempi okungeyona ukuqala enzeke kulesikole kaningi kula bafundi nangezikhali belimazana unyaka nonyaka. Kwesinye isikhathi kuliwe kulesikole kuze kuphoqa ukuba kumise ukufunda nokufundisa ngenxa yempi zabafundi. Umfundi ofe kulesigameko okunguThembelihle Zondo beneminyaka engu-21 khona endaweni yakwaMusi. Ngokusho kothisha lento iqhubeka eklasini lapho okube nokugqubuzana kwabe lo omunye esedonsa ummese wamgwaza egcekeni lesikole. Emva kokuba semgwazile ubese baleka bamlandela abanye abafundi bamshaya kabi ngoba ubese ethathwa i-ambulensi naye kukubi eshayiwe. Uma ufike ugwaza inxeba elijulile nokwenziwa phelela ngamandla wabesewela khona lapho egcekeni lesikole. Emva kokuba kwenzeke lesi sigameko usomlomo womkhandlu akaNongoma uMnumzane Cyril Babongile Sithole ubesenikela khona kule ndaweni yesigameko esikoleni ukuyohlangana nabazali nothisha beyoduduza. Ubese seshiya amazwi obumbano kulo mphakathi ukuthi awahlangana abe imbumbe alwe nesihlava sokulwa njalo kwabafundi ngoba lento ngazi idala izimpi zezigodi. Ukhansela uMbatha ophethe iwadi naye ukhulume nomphakathi ukuba ulinda amaphoyisa ukuthi azi ukuthi kwenzekani ukusuka manje kuya phambili.